Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathele amazwela ekwababa angomhla ka-16 June. Namhlanje bekuwusuku olukhulu uma kaZwelakhe bemkhipha lapha koMbonambi bemyisa kaMkhize. Bayithathile-ke ikhisti yakhe, waqeda lapho-ke bangena emotweni bonke abantu bakoMbonambi balibangisa kaMkhize. Kamkhize-ke guys bese vele bebalindele. Hhayi imvunulo guys bekade idla umunyu. Amaculo bekade-ke eqhume landelana. Impela nomakoti emuhle efaka inkihla. Uthembisile-ke uma kaZwelakhe ukuthi namhlanje uzogida asine ethembisa isithombe sikamyeni wakhe ngoba phela akasekho emhlabeni. Umuntu obezoba umyeni wakhe ozomamukela emasangweni akoMkhize bekuyindodana yakhe-ke uZwelakhe. Guys, usho kahle wathi myeni wami ngiyafisa ukuthi ubula kodwa ngoba awukho kulungile. Ngifuna ukukuthembisa into eyodwa, ngizokusinela myeni wami, ngizokugidela myeni wami. Hhayi impela ngizokwenza sengathi ukhona. Nangampela-ke guys bafika. Bathe sebefikile impela bekujatshuliwe impela kumnandi, kodwa-ke singakhohlwa ukuthi uMkhize-ke uDumsane bekade nyanye kubonakala ngisho ebusweni ukuthi ukumamukela emagcekeni akoMkhize bekumnyantisa guys, inhliziyo nje yakhe bekade inganeme neze. Lapho besamele ahambe-ke lapha emsamo naye-ke eyomgcoba phela inyongo, am-introduce nakubantu abakhona koMkhize ukuthi-ke uwumakoti wakhona ngokuphelele-ke manje. Guys, uZwelakhe bakithi naye bekade-ke evunulile emuhle nkosi yami, wambamba uma wakhe ngesandla ubungaphika nkosi yami ukuthi hhayi umyeni wakhe uqobo lwakhe. Sesefike lapha emsamo-ke hhayi uDumsane-ke njengoba bomdala wakoMkhize-ke wamgcoba-ke inyongo, washo ukuthi usunguwakaMkhize ngokuphelele-ke manje. Ulimise leli khaya, uliqinise leli khaya, ulakhe leli khaya. Ubone ukuthi wonke la mazwi uyawakhuluma nje kodwa amehlo akhe akhombisa intukuthelo yodwa guys. Uthe suka lapho amnikeza inkomishi-ke nenyongo wathi nanso-ke inyongo ithathe, uyazi ukuthi kumele wenzeni ngayo. Hayibo guys, akupheli-ke lapho. Le koMtawunge-ke nakhona bebekade belungiselela ukuphelezela uBahume ayoyibonela ngamathupha ukuthi kwenzakalani lapha koMkhize. Yazi yaxaka lento cause ubaba wakhe bethe angaphinde ayihlanganise naloya mndeni. Kodwa-ke kuyabonakala ukuthi yonke into ethandwa uBahume, hhayi impela abazali bakhe bafuna ukumenzela yona kumnyama kubovu. Udadewabo-ke kaBahume uyakubona lokho, kanti-ke useqala naye ukumzonda uBahume. Uke washo wathi yabona nje uyahamba wena notata niyojoga laphaya, thina sibhizi sixova amakhekhe sixovela abantu bakaMkhize. Uyajabula bo wena, you must be having a good life he. uBahume angamnaki. Sesuka lapho-ke udadewabo waphinde wahamba otshela uma wakhe ukuthi yazi nina mani nobaba, indlela eniphatha ngayo uBahume ayifani nendlela enisiphatha ngayo thina. uBahume wenza into ayithandayo lekhaya ngesikhathi asithandayo, ufaka abafana ebakhiphe ngendlela athanda ngayo. Kwesinye isikhathi uyawababhanqa impela abafana kodwa nisho lutho. Wase wathula uma wakhe wambuka wathi hayibo, uyishiswa yini yonke lento? Wathi ngisho ngoba uma ngase mina kuthiwa yimina owenza lento have ningathukuthela. Wathi hayibo, mewukuthi nawe kukhona umuntu wesilisa osukhona empilweni yakho ofuna ukum-introduce lekhaya ungamletha, sizokutreat-a ngendlela efanayo nawe. Kubonakala nje guys ukuthi uyakusho lokho makaBahume, kodwa cha empeleni angiboni ukuthi bengayenza ngendlela efanayo yonke lento mengase kuthiwa udadewabo kaBahume wenza njengoBahume manje. Hhayi kodwa guys-ke asikho lapho. Kuphinde-ke kwaqhutshekwa-ke nomcimbi, hhayi impela kwakuhle kwanjaya. Nakho-ke manje-ke siyasina-ke uma kaZwelakhe, asine. Lapho uMkhize uDumsane uhleli luthuli ubuka nje uZwelakhe ngqo ukuthi uliphuza nini ukhamba. Guys, indaba yokhamba hayi bandla iyaswabisa. Kuthe kusuka lapho-ke wahlala phansi-ke uZwelakhe waqhamuka uma wakhe nokhamba lolo olugcotshwe umuthi guys ngaphakathi, lolu lweyifungo phela ukuthi ophuze kulona sophinde athole indlalifa. Hayi guys, ngokukhulu ukunganaki-ke uma kaZwelakhe waluthatha lolu khamba walinika indodana yakhe phela ezoba imele umkhwenyana ngalolu suku olukhulu kangaka. Guys, uthe nje elihambisa ukhamba uDumsane benonkosikazi wakhe bazi kahle ukuthi khona kuleliya khamba, amehlabo besecijile the ebheke kuZwelakhe ukuthi elihabula yini ukhamba. Walishukuza guys uZwelakhe ukhamba, walishukuza uZwelakhe ukhamba. Uthe lisondeze ey'ndebeni zomlomo wathi uvusa amehlo, hayibo. Guys, bengithi ubona inyoni esibhakabhakeni, kanti cha, nangu uBahume guys ufikile emcimbini emuhleni bungathi ngelosi uqobo lwayo. uZwelakhe ugcine engasaliphuzanga ngalolo khamba, waluthatha walinikeza-ke guys umhlaba indodana yakhe uDumsane wathi akalibambe, wabe
esina kabili kathathu Uzwelakhe, kanti uyabo usina sakubaleka ufuna ukuyobona isithandwa sakhe. Guys, waphuma ngesango ubhuti. Hayi-ke umhlaba-ke waliphatha ukhamba. Waliphatha ukhamba, uyabona nje ukuthi ehlala lo mhlaba ufuna ukuliphuza. Imagine guys, the taste of his own medicine. uDumsane cishe wagqemeka ingozi engeqiwa ntwala guys. Ube ukubona ukuthi indodana yakhe iyona ephethe lelu khamba, wagijima waya kuyona, wahlala eduze kwayo, wangafuni ukuthi abantu bebone phela ukuthi khona into eyenzakalayo. Wathi yewena, beka lelo khamba, beka. Ayi! Wathuka umntwana, wathi baba, yindaba. Wathi ufunani la? Ufunani la? Wathi hayibo baba, yindaba. Wathi uliphatheleni lelo khamba? Ufunani wena lelo khamba? Wathi hayibo ngilinikeze Uzwelakhe. Wathi Uzwelakhe wena, Wathi hayi, uthi angimbambele. Wathi umbambele ngobani? Umkhwenyana wena kulo mcimbi? Wathi cha. Wathi uba umkhwenyana kulo mcimbi? Wathi Uzwelakhe. Wathi wena Uzwelakhe wena? Wathi cha baba, kanti yindaba. Wathi uke waphuza kulolu khamba? Wathi ena. Iyo, lwathi ukwehla uvalo. Ebese eyitshela phela ukuthi kushuthi indodana yakhe kahle uthe uthi uthakatha Uzwelakhe, wathakatha indodana yakhe uqobo lwakhe. Wathi beka phansi lelo khamba. Linge uyifake intweni engakufuni. Awufuneki wena la. Akumele ngabulana wena. Uzwelakhe kumele ngabula, hayi wena. Hamba uthatha into ezingakufuni. Engasacikekile kanje guys uDumsane. Hayibo. Ngiyayiqala into enje. Kodwa kuke kushiwo kuthiwa yabona into mengadalelwe wena, isuke ingadalelwe wena. Futhi akekho umuntu guys ongacima ikusasa lomunye umuntu guys. Yey! Ufakazi nawo namhlanje. Ebese fungile lo yababa ukuthi Uzwelakhe uzophuza kulola khamba, ebese ke izizukulwane sakaMkhize sonke siwele lapha enzalweni yakhe Uzwelakhe engayitholi inhlobo indodana. Hayi, kwamane kwafika uBahumi, wanyomfa yonke into uBahumi. uBahumi nje umane waqhamuka njengengelosi kuZwelakhe. Hayi impela amafinda abeboshiwe gaza aqaqeka. Hayibo! Akupheli ke lapho. Uzwelakhe uhambile ke waya kuBahumi, washo ukuthi awufikile Mtawunge. Wathi yebo ngifikile. Wathi yabona ke ukuthi yini ebevimbe ukuthi mina ngize kini yilo mcimbi wanamhlanje. Yabona njengoba sesiqede ngalo mcimbi, kusho kona ukuthi sengizofika kini. Hayi kona kusobala ukuthi intshontshile inhliziyo yami, futhi ayikho into engayenza ngalokho, ngaphandle nje ukuthi ngamukele ukuthi ke uyintshontsile inhliziyo yami. Hey! Guys, uBahumi akakwazanga ukuphendula emva kwamazwi amnandi kanje. Umane nje wamnika ukiss ubhuti, nobhuti amnika ukiss Bahume. Kwakuhle kanje yaya. Kodwa ke khona enye indaba guys esala ngemumva. Uyazi before umcimbi kunomunye ubaba nje okhulile ovuthiwe impela osemdala. Omane nje wasondela kuZwelakhe wathi, wendodana, abantu bakini bayakufuna. Bayakubheka abantu bakini, abakuboni. Hayi. UZwelakhe uthe esazama ukuyetshisa lenkulumo kwabe kufika ke obhuti bakhe yabo bamdistracta. Kodwa lo baba lo eserious ebusweni. Ethi uZwelakhe abantu bakubo bayamfuna. Mina ngokwazi kwami uZwelakhe ukubo lapha kaMkhize. And uZwelakhe bengeke kuthiwa hayi akayena uMkhize ngokuphelele ngoba nakhuma wakhe angathelwanga ngenyongo. Ngoba phela yena uyindodana khona. Manje methi abantu bakubo bayamfuna obani labo. Ngaphandle ke mekuthi uZwelakhe akayena okaMkhize guys ngokuphelele. Mhlambe bamthola ngaphandle wafika lapha eseyindodana nje kaMkhize ngegama, kodwa kukhona la azalwa khona ngempela. Nakho phela uma wakhe beloke esho ukuthi la antu wayebhizi ke emlalisa namadoda ahlukahlukene. So angazi guys, yabo okwamanje ngisadidekile nami. Kodwa le nto ekade ishilo ababe uthi uZwelakhe bayamdinga abantu bakubo. Hayi guys, khona umlayezo azanawo lo baba lo. Asithembe ukuthi uZwelakhe wakaMkhize ngoba mengenjalo kusho ukuthi uDumsane guys uwinile ke. Kuyacaca phela ukuthi uyena ke guys ney'ngane zakhe abazokwazi ukuthi ke badle ifa la kaMkhize. Ngoba uZwelakhe obhuti bakhe guys, ayi lo bhuti wakhe uthanda amantombazane kakhulu. Angiboni ukuthi ufit ukuthi angaphatha leli khaya aphathe nefa la kaMkhize. Guys, aphela lapho kamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe button, like, and comment. Until next time. Bye.
Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi ami ekwababa angomhla ka-16 June. Namhlanje bekuwusuku olukhulu uma kaZwelakhe bemkhipha lapha